sibakhe anyose wasebenza la kamasipala district. Umsebenzi wethu ukulayisha shaya amasaka sikline tusala phansi like sure ne-safety yakhona ukuthi siqhuba ngayo. Siyasebenzisana kahle kakhulu nomphakathi, siyawuhlonipha uma usimemeza ekhipha lithi isaka simethu driver ayimise imoto simlinde. Uma kukhona lokho akubuza nje umuntu omphakathi simphendule futhi ngezizotha senesibonje kumele ayikudriver wethu simthume kuyena ukuze baqhumane nonto akhala ngayo udriver uzokwazi ukuyiphusela ngokushesha phambili. Umsebenzi wethu lowo ukuthi umphakathi ube happy ube clean.